kahle emshadweni kaThemba noNelly. Haleluya. Sibongile nisasekhona. Bakhona abantu emshadweni. Usekhona ukulizela emshadweni. Kumele banisele ngathi yashisa lapho. Basizwele basemshadweni uNkulunkulu usambusisa. Ikhona nje i-item elishile sengizoshaya nje reverse. Ngibuyele nje kuyo leyo item. Sino pastor wethu laphakathi kwethu uBhiki Babaso uzothatha lethuba eze ngaphambili azondlulisa inkonzo yama engagement. Usayishaya lapho ngesabani. Amen. Yeah.
all pastors present, abafundisi bonke, nabomamfundisi nomphakathi osingabo. Sambonani egameni lenkosi. Sambonani egameni lenkosi. Uma ungaya nokumnandi kokuhlabelela emshadweni, singaphuma ebusuku. Angikhohlwa ukuthi lapha emuva emshadweni phuma ngabo 11-12. Manje ngiyasebenzisa ukushintsha kancane. Siyabonga ke bathandekayo, ngibingelele umndeni yomibili kakhulukazi enhlizweni yami ngiyabonga ukuthi sibe nabo pastor